Nginibingelele ngibinamukele kuyona channel yami ehamba phambili kezi lami igama engumfeze kuntuthuko wakhumalo bathi la sibona amakomenti mawuthi usemusha la ekhaya enzacela wenze sure ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo nokushare bafethu Ingwenya isiziphendulelile lapha ngeVideo esisabalale ezinkundleni zokuxhumana emafikeni aphelele kule video kubonakala insizwa Ayanda Msweli ephuma kwenye yamahhotela aseThekwini edumile lapha eButterworth kule video ebexoxa nenye intokazi lapha kwi-Selected Africa TV okuyi-channel ehamba phambili lapha engathi bakhuluma engalo lolu daba ibuza lapha ngayo le video lena ukuthi ngabe uyiqiniso kangakanani ukuthi mhlambe uyena uAyanda Msweli okanye mhlambe akachaze kabanzi ngale video insizwa Ingwenya iphendulile lapha ngayo le video ukuthi le video lapha kwenziwa lento okuthiwa ipractical ke njengoba kuhlezi khulunywa engayi traffic lapha ukuthi mhlambe ukuthi bheka phambili njengomuntu ephuma eButterworth nana lezi zinto ezishiwo lapha ukuthi ubeka umoya phansi njengomoya wokuhlola lapha uthi maningi ama video asazowenza lapha enza yona ipractical suselento okuthiwa itheory ufuna ukuthi abalaleli bayibone kahle lezi zinto ehleze zikhulunywa mangabe esho lapha ezemgwaqo bafethu isiphendula kanjalo insizwa kuyona ichannel iSelect Africa TV mawuthi mhlambe awuyibona ngale video sungabavakashela lapha kwiSelect Africa TV uzibonele yana mathupha eziphawulela mayelana nevideo bafethu ebekulolu daba benginilethela lona niphathe kahle nibe nosuku lomnandi ngakhohlwa ukusubscribe comment nokulike nokushare ningilandela lapha ku Facebook @radio inkeza.